Ngifisela ke nani nonke maNazaretha ukuthi ngathi lo msebenzi enibenzele wona banganikhumbule. Amen. Phela ngisho ukuthi ngiyafisa ukuthi lo nyaka nje uqalile ube unyaka wokuphumelela kumaNazaretha aseBlue. Amen. Bese nje uNkulunkulu labo uNkulunkulu kade ekhuluma ngabo. Eqeda ukuba. Amen. Kodwa ayinamsebenzi. Amen. Bayikubulalana. Kuyo yonke indawo nje. Abantu bahloniphane. Amen.